Awe. I hope everybody is good. Minika Malamo Bungani Nkosi, but I go by the name Black Music Black Man. And I'm right here at Your Music, Your Culture with my Keba PMP. Yes, sir. Shout out Jayam Vesu, I hope you're good. Nando, Jayam, you good? Zakipa, I cry not. Yes, sir. And so how have you been? Pumagupi. Right now, Joe, like, okay, are you asking about like my where I grew up or? No, I'm not asking about that. Mpuzi ukuthi uphuma kuphi nje njengoba kade sagcina nje wena mfethu. Uzofika lapho. Uphuma kuphi kade sagcina sakwazi. Where do you come from? Oh, sho kahle ukhulumela ukuthi lesa sikhathi benginga-release music. Ngikhulumela phezulu kwalo. Lesa sikhathi lesiya bengisesigela namanje well ngisagelela ngisase-college yabona. So lesa sikhathi ngasho ukuthi isigela yiso besingibambezela yabona. So at that time bengakwazi ukurelease music consistently and stuff like that. Oh yeah. So yeah, into engayisho le. Ngisuke siyabonga ukuthi you are back. Yeah. Like you never left. Yeah, I came back like I never left. You know, I had to come back with some bangers, man. Yeah, showcase, shout out my nigga. Kahle ukhulele va before just sikhuluma into eziningi ngwaphela singintroduce ukuthi wena wenza ini. Njengokula ku music phela kumele bazi abantu ukuthi ushaya ini. Yeah, shout music obviously, yeah. For sure. Wena mfisi kahle ukhulele kuphi? Uzalwe kuphi? Yonke leyo dynamics. Mina ngikhulele la eThembisa vele. I was born in Tembisa Hospital vele. That's where I took my first breath nje. So intwana sithembisa vele. Born and bred and buttered. Yeah. Ngiyakuthola nje yami. Manje bethu Black Music kahle njengoba ngena ku music ungena kanjani ku music? Ungena primary noma high school yini influence ubani influence ukuthi Black Music nami ngarapper njengoba ku Black Music. Ubungayena Black Music before uqala umculo ubani? Bengihlezi mu Black Music. Ngeke awuzalwa mu Black Music. Igama lami impela Ubungani Nkosi. Umabonga. Yebo. Kodwa like mina mangena ku rap. Ngivele ngazitshela ukuthi okay igama Black Music. Yabona because that skin color yabona ngisasemnyama nje. So kahle uyazi uNizi Melody. Like ngithathe uB ngubongane uN kuNizi kuNkosi yami. So uNizi is like radio friendly for le gama nigga. Ngithi uyazi le gama lithi nigga kuma TV nakuma radio abathathu. So ngivele ngathi Black Nizi. So if I with Black nigga yabona. Yeah. Ngiyakwishisha. Akho nje equation meeting. Kahle bengikuthi ngene kanjani? Gaming. Okay, vele ukurecorda ngaqala primary, ngaqala ukurecorda nomunye umngane wami bathi uKhanyiso uJoy Deeds yabona nawe uyarapper vele. I think yena besaka ku high school but mina ngisase primary. Showcase. Bekunenye out bathi uShanganizer lapha bese recordisa 50 rand yabona. Sivele saya kuyo cheap. Beku cheap mos. Vele because nakhona besingazi ukuthi yazi kufuneka ama quality container la besachazwa ukuthi ivoice le beat nje. Yeah, kube nengoma. Yeah, so ukuye studio ngaqala primary. I think I was in grade 7 the first time I made a song. Hayo mosuka lapho ke wa record music ke waqhubeka njengamanje usunama album amangaki usunama EP amangaki wenzile nje since you started music. Okay, yabona manje ne EP eli1 bathi Play Black Music Loaded. Yilo engirelease this year, like ngirelease February this year yabona. So ngithema ngidrop lona la gena momentum nyana and then ngadropa ama single ngisingile bathi They Forgot. Ngadropa ne Far From A Crowd yabona. Bese kunelinye project engicabanga ukuvala unyaka ngawo. Showcase lo nyaka 2026. Khona unyaka lo. Manje 2026 njengoba uphusha music usuwenzeni nje lo nyaka nje uqalile lo nyaka since kade uthulile zonke lesikhathi. Lo nyaka nje ukudrophile ubizingani phusha ini. Wena fele ngidrope iEP yabona Black Music Reloaded obviously nengoma. Bese enye into kahle benganayo bengakwazi ukunetworka nabantu yabona. So like ngumuntu anti-social yabona lapho saba abantu nani. So this year enye into bengifuna ukuyenza lapho ukusocialize network ngimithe abantu abaright yabona. So like so far this year izinto engizenzile ngivele kwenye into bathi Rap on the Beat eMPD Studios. Bengu play at the Black Cypher ku side step ethola. Okay, before nje uqhubeka bese ufike kanjani lapha ku Black? Ku Black.
Okuplay vele like bekuneyiform ndabe kumele uyisign obviously, and then I think you posta YouTube link or Instagram ye freestyle etho. And then bembona bebazochoose, so officially bangichoose bathi ngivele kule event ngizo perform la stage. Or which means they chose your video. Yeah, that's why you went there. I think so. Because nakhona like abantu bebaperform bebayi6 yabona. Bangikhubani. So like abanye ama-email nami bawathola kuyi-meet and greet kuphela. Mina yangivele I was part of the side. Yours was special. Kind of. Ziyakhipha nje yami ngendlela egrade. Ubusaqhubeka ungitshela mfethu ukuthi wenze ini nani. Okay, this year vele this year nginetworkile yabona, ngikwazile ukuhlangana nabantu abasha. Like nakhona ngifila ngathi ngiimprovile yabona nange-marketing and stuff, because music wami out there and then nama streams, ama numbers ayakhula yabona. Like ama numbers ayakhula, ama streams. And ngathini unyaka ukapheli mara saphusha vele. Hayi into egrand kakhulu leyo nje yami. Mina ngithi nje ngiyakubongela bese ngalishandiso uyibusha wena mfethu umculo wakho ngathi ngakhule ube grand. Manje uVicious ufika kanjalo uMafito. Yazi uVicious inja yami. uVicious sihlangane like this year. And this the reason why ngifuna ukunetwork because like ngifuna ukuye eBram kakhulu yabona. So eBram ngithi uyazi bathi it's where it's happening. Kwabona mawubukela ama interview yabo la Khapha nabo lo fire. Basho ukuthi okay izinto zabo izibhayicale lapha eBram. So nami ngisiye I was like hey thingekela ukuchile kasi kakhulu. Ngiye eBram. Mina no Vicious vele sahlangana Hook the Ox yaka DJ Search. That's when we met vele. And then from there angazi kanjani yasa exchange ama number, and then saplana i-meet up next week. Next week besifuna ukushayana ama-video because manje abangibone ngiphethe camera yami encane. Afike sashayana ama-video. From there mina noNtwana saklika, we became friends, and then most events bese siya song. Lesinye story angazi if umena kujela. Yathaba cishe salala kule ndawo le Quentin Fest. Ngiyabona lapha. Ayithi besiya lapha phezulu. Niyoshayile untunje. Nakhona besirelaxile yazi. Ngithi ndawo uyakwazi ukubona isithi, yazi indawo yakhona esasibani. Masithi sayehla abakhile bahambile. Namisa kanjani? Naphuma kanjani? Sithi vele bekunenye private event ye-Red Bull. And manje uVicious ngimtshela indama. Yabona saphuma sona soyithola iway out. Nesithema sivula lo yamnyango vele sayithola iway out. Surprise security yathi hayi ngavaya. Hayi lucky le. Uyilaki esentishela le dolobha. Izula le jozi. Yes. Kwacishe kwashuba ndoda. Manje mfethu kahle ku Black Knees wena mfethu njengoba epusha music usumfakele malini umculo wakhe? Wake wamfakela malini? Yini akayigene ngomculo wakhe? Yini nje mhlawumbe okusho ukuthi ayinayo achievement noma award noma into kanjalo nje mfethu okuye oyigene through your music? When it comes to money, I feel angayenzi imali eningi. Kuyiqiniso. Usuke wayenza yo. I feel ikhona engiyenzayo ngama-streams yabona. Yazi ama-streams awayenzi imali eningi. Ayenza imali eningi if maybe you are a big artist yabona. So umusic vele imali ikhona. It's just vele kumele wazi ukuphusha grand, and if you make it to that level, you can like live your life actually. Mhlawumbe imali nje oke wayithola. Estimate angengisho akusho azakhipha nje yami mfethu. Okubalekile ukuthi uyaphusha mfethu. Manje kahle yini ofuna ukuyenza nje ngaphandle komculo, mhlambe nje ukhulisa ibrand yakho na mfethu, ngaphandle nje ukuthi wena uyi-artist eliculayo kuphela? Phela angizazi uma uyi-artist kumele konke ukuphathe. Ngiyangithola uzama ukuthi uvele mhlawumbe kuma-adverts, uzama ukuthi uvele entweni mhlawumbe kuma-brand wena mhlawumbe uthole iy'ponsi into ey'kanjalo. Sure. Yini-ke wena mfethu oplani ukuyenza? Mina ngingasho ukuthi ngumuntu othanda ifashion yona. So like ama-brand deal vele into engingayifuna. Maybe nokuhamba kuma-runway ukwabona lento zama-LV nani. Yini ama-LV ocacise uyangilahla ngoba i-Louis Vuitton i-brand. Ukwabona mabaletha nalento abathi fashion week ngoba nama-model ayavala. Yabona la mangaba yiloyo muntu i-model nyana ethole ehamba la vele bayigaya impahla ezisha ama-brand deal. Mara kahle iphupho lami angithi manje ngitshela ukuthi vele ngisase-scale. Into engiyigelezelayo like yabona iloyo. So kahle mina ngifuna ukuba i-entertainment lawyer. Mfethu awusho-ke mfethu
nahle kahle uBlack Knees wena mfethu njengoba bethi ufuna ukuba yilawyer kahle kahle wena mfethu usofunde how many years mina usofunde how many years ngina 4 years ngisesikela ne ufunda kuphi ngifunda Boston College ekhokha imali enzima lapha school fees yabuya my sister yabona uyongibhekelayo so sibonge my sister hayi social sister ungamkhohlwa masukre khulileka ngeke ngikhohle ayibalekile le wena mfethu manje uma ukuthi uyaphumelela kumculo uzokubamba ubili kubi lawyer nelonto njani like angithi obviously ngisageleza ngoba nami manje mangingathola i-degree ngibambe lese izinto zami zo-music mazingaphumelela manje ngizofocus kule as long as ngine-degree yabona ngithi music uzofly obviously music kuzofika isikhathi la nami ngifuna ukurelax yabona ngingafuni ukuhlala wenza into and then that's when ngaqala maybe i-law firm yami yabona ngizobe sengi-business minded nami ngicabanga ama-business legacy so okay mawuke wazama ukuthola isponsor nje isponsor mhlawumbe umuntu ongakulekelela kumculo wakho mhlawumbe la uzorecord noma phela isponsor into eningi khona umuntu ongakusponsorisha ngokuthi nje urecord mahhala yabo e-studio sakhe esgrand afile like umuntu ngibongirecordisa mala akekho umuntu ongisponsor mara like this year angazi if yamazi DJ Switch DJ Switch like u-offer ukuthi kube i-mentor yami yabona angitshela izinto ezimo ukuthi okay music wami ngifuna sound better ngenza sona so like wangicritica obviously ukuthi okay lo uyabheda ngoba angekasho ukuthi zonke inamba zashisa vele akusizo zonke zishisa vele phela ngeke ushaye nawe ingoma lengoba i-blind akabuyi-post man like ushilo ukuthi okay le ishoda ngento so yabona le moma ichange so like na ungincedisile nakhona benginganayo ile ngema-artist bayibiza i-press kit nenye into i-press kit yesendwa ama-artist ngoba noma bafuna ukubhukha bacela wena i-press kit or ukuthi babone ukuthi wenzeni ezi-artist like i-press kit iphethe yonke into so at least ungitshele nakaloko ngakwazi ukwenza i-press kit na manje uhlangana kanjani nawo DJ Switch DJ Switch bengathenda like ama-event wakhe ngala-private lishandisa MPD eyakhe Who Got The Ox yaka DJ Switch it's integrated leyo kahle kahle uBlack Knees wena mfethu sasikhulume kakhulu angithola ayikho-ke i-beat nje uya ngendlela ngishaya amabhazi ngempela Ariel without a beat angithola without a beat ufuna buzz or you want buzz you want me to freestyle okay let me think of okay. Big boy business, I'm a big rack stacker. Harder than lover, I turn your lover to a slug for the night, or for being for tonight. She a fiend for tonight, she would need it tonight. Make she know what's the vibe, yeah. Trouble mode needs a bit of when the switch flows. Yeah, got the sauce stick up on me when you dip. I got $1, what I got for the win. Yeah, for the win, my nigga. Look, back. I'm pushy, spiny every day. Niggas pop it every day, but don't say therefore, that's okay. Yeah. Yes sir. Yes sir. Showcase jaya mina mfethu usurepe waqeda. It's a little some. Angithola. Manje kahle wena mfethu ama-feature available for lezo shandise kanjalo. I'm available for features, bookings bafethu if you're looking for an artist, whether I'm open mic or anything. Ngithola. Showcase wena mfethu yini ongayitshela umuntu ofuna ukuqala umculo nawo kunjani egaming kunzima ukuphumelela noma uthi uyazama kuzameki kunjani utshela umuntu njengami njengoba mina phela ngisafuna nami ukuzama afele ngasho ukuthi ku-music lendile ngifuna uma une-passion because yazi abanye bangagive up early feel mina ngine-passion I guess that's why I'm still going feel and into engiyithandayo kahle usayinile nikhona la usayine khona noma wenze njani angisayinanga na urekhoda kuphi kanti umculo ngikhola ku-N1 Studios owned by inja yami u-Anonymous Raps i-outing recorder showcase ngibonile ukuthi khona lapha ku-album yakhe u-Anonymous manje sikhiphani ungene kanjani kule album nivumelane ngani mina no-Anonymous Raps sihlezi siyenza music sino-music omningi like nomunye awukaphumi nokuphuma awusazophuma showcase so mina no-Raps sihlezi like ngasho ukuthi i-producer yami maybe mangingabiza umuntu athi ngizorekhoda baba ngaya nontwana nje lapha ukuthi alungise ama-vocal wami ngithola sure but ngibonile impela ukuthi u-Raps uphathile lapha kakhulu sure manje uhlangana kanjani nawe u-Raps
yazi crazy mina no raps besigeleza sigelesiwani mara siqale ukuba abangani after sazane ngoflop uflop ikuningi ingoma ngafuna ukungifeature kuyo so saya students aka rap saya recorda la nami ngithe bangibona ukuthi amajita ne studio and then ngaqala ngahlezi lapha kwaba vele friendship yakhulu manje yabona ya uflop amajita grand oflop amajita akho Jimmy akho Jimmy ngizongithola mfethu amajita mfethu anonymous raps ama-social friendly kakhulu mfethu okubalulekile ukuthi nje mfethu unibambane nje ningalahlani uyasange silahlane ngamajita Thembisa Avengers we coming for the game manje nje mawusho mfethu nayo indaba la ikhona mfethu manje kuyafika manje ideal isangekusayina ndoda wenze njani nikhuluma iqiniso ideal ngiyayifuna yabona like I do want to get signed manje uchoose noma obviously I'm choosing ideal phela mele make sense for mina nawe yabona hayi ukuthi maye ijabulise bona kakhulu and then izoshiya mina ngikhala ifike kanjani into grand leyo nje yami okubalekile ukuthi sibe moja grand ungakhohlwa ukuthi ukuphi nendawo angithi ngithola sure your music your culture angithi ngithola ukuteke basi umfita okhona le pizza respect uNkulunkulu mfethu awukho funa uku-add secret umnandi angazi ngikhohlwa kanjani le ndaba vele kune project engizoyikhipha ebayibiza Boardroom Flow 1632 so ngaphuma towards maybe towards mase kuzophela 2026 or early 2027 so watch out for that vela ngiyacabanga ukuthi mina ngeke drop ngonyaka ozayo 2027 cabanga 2027 yini sengikhiphe kakhulu this year ungaloku ukhipha kakhulu kumele uphushe lokho osukhiphile before release leyo mculo lapho khulu yabo ungaloku ukuthi lo ukhiphile akuphushe kulutho kodwa sure phusha lokho osukhiphile already kuyikona ukuphushe kona uthi ukhipha lokho abantu sebe aware ukuthi kuse vele lo mjita uyarana sure ngiyabona nje mangazi noma mhlawumbe lokho siyavumelana ngakho aware your music your culture udegewas word mageba wala nje yami uzophila uvakashe nini mfethu siphinde sikubone emakhamereni nje anytime manifuna ngivele ngizovela mina shayela iverse dedicated for you mfethu ngithola bese ulande no flop bese ulande no akho Jimmy bese babuye bazohlala lapho kuleyo city akho leyo mababona le nje bazofuna ukuza vele mangithi ngithola indlela egrand leyo wala ngawo awe showcase